ngiqalile sendiyithetha kanje icase yakhe izophela. Ndibone yonke into ngelast day. Yabona, ngibone yonke into ngelast day ngoba nikhumbule ukuthi ipower ingu alpha ingu omega. uNkulunkulu ungu alpha ungu omega. So ndiyibone exactly isiphetho sandi nokuthi uzobe egqoke kanjani. Abantu bayifollowe kakhulu lento lenzoyithetha nento endiyithethayo bayijonge and bakhumbule ukuthi ibekwe nguSimba. Umuntu oqala mina ndisave mina guys, andazi ukuthi ukhona umuntu enive ngaye, but ngicela ukuthi ni comment if ukhona umuntu osenive ngaye ukuthi icase kaMacingwane izophelelaphi. Ngicela ukuthi ni comment lapha ezantsi. But mina kusendimo nje umuntu osayikhulumayo. Ngoba I'm sure na uMacingwane ukuthi itrust igcina seyisehlika, ingakho igcina seyifikelela kumo. So nabantu ahamba nabo. uMacingwane case guys ngeke azabanjwa. uMacingwane ngeke abanjwe. Abona abantu abaye baganga ngoba